Mfethu yazi lashisa nalelanga mani. Mfethu yazi aliphathi kanjani kodwa akanamali mfethu yazi. Eyi nami anginayo imali yazi mani. Eyi manake. Oh. Yini le? Hayibo. Dobdo. Dobdo ngemali mfethu buka ngidobhe ngemali mfethu lana. Mfethu yazi, mfethu yazi mfethu eyami yazi le mali mfethu. Eyakho kanjani? Engazokuhlanyela wena imali yami ngiqeda kuyidobha manje la phansi. Mfethu iwile mfethu la esikhwameni yazi. Iwe nini le mali ngoba sonke sibuya nesitraki esingane khona manje. Ngenkathi ngize ngiqala mfethu. Hey ntwana ungazongihlanyela mina yezwa. Ungazongijwayela kabi. Nawe mfethu ungazokujwayela kabi mfethu yazi. Uthini? No, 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 no.